Bra, that's what I always pray for. So okay, no matter what at least if it's a solid title affairs. The most important thing empilweni i-title awuzoshiya ngaphansi kwalingani zakho. Mina ngikhule ngaphansi kwaleyo situation yokushiwa nje kungenawo abazali bebengenambuzi. Ngihambile kumalungu omndeni. Because manje ngihamba okay ngiyabo anibam. Ngobaba omncane, ngomalume. And leyo nto bese it's not like uthi mawufika lapha ufike kube umalume wrong. Indlela izinto wena ozoyibuka ngayo. Indlela impilo ezoqhubeka ngayo. Ngiyabo cause naye umalume ngeke aza gijima manje because of wena ube wena first option into zakhe kuma plans zakhe. Uzosola lokho okutholayo koshintshi bakhe, you understand? Yeah, not like ukuthi wena manje uzohamba phambili like ingane yakhe nayo unenkinga zakhe. And like mina lokho kungifundisile ukuthi ngibe strong ngalendlela ukuthi yonke into isho kumina manje. Uyabo? Whatever ngidinga empilweni mfethu ngiyibeka kumina because ukhokho mfethu uzaloma uzala omalume Mvalvane. Ngeke ngize ngisho lutho kuyena obaba kumina ufana ukuthi umama kumina yabo. Because ngisele naye kuphela. And yena into engambeka kuyona nje mfethu ukuthi uyakwazi ukungifaka ngaphansi kophahla ngilala endlini. Yabo, that's the most important thing. Bafo kule ngaba nawo uma ukuthi kumele siqale usuyeka isikole ukuthi mhlambe isikole wawungasiqaliswa yini izona idakamizwa because umongo wohlelo izona idakamizwa. Hayi. Ukuyeka isikole kwami ngakuyekiswa izona ukubana sengiqala ukukhona lesi i-track singi-track. Like siqale ensangweni ne. Okay. Bafo le oyivakashele namhlanje uvakashele uhlelo oluwuchungechunge How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 sesilanda bafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni lokho sisuka sikwenza amalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi sifuna impilo yakho igade omunye umuntu angahambi lapho ahambe khona ukuze engagcineki la okhona. Yeah. Shuthi uma ungasibuyisele emumva nje Bafo ekuzalekeni kwakho ibackground yakho ukhulelephi uzalelwephi ufundephi amabanga aphansi wafunda apha phakeme uyiqala nini izinto ezinjengezinto ekuyizona ezakukhipha esandleni kwenzeka kanjani ukuthi impilo yakho izigcine ibe nje because ungitshela ukuthi wena waphuma umncane ekhaya wayohlala emgaqweni wabuya ubuyele ekhaya afika yashintsha impilo yakho umuntu wasebenza wanakho konke kodwa futhi again uphinda induku yakushaya induku yaphinda kubuyisela emgaqweni. Nengicabanga ukuthi kuzoba indaba enonile ukuthi nanoma ubani ngafisa ukuza ukuthi kwenzeka kanjani. Umfo wabani lo? Hayi umfo kaPhungula ngizala ugogo uGumede komalume. Yeah, so mina ila ngiqale khona nje ukungenelela indaba ye-drug ngiyeke esikole. Ekuyeni kwami isikole ngisekiswa ama-taxini. So that's where ama-taxini la kuzofinyelela khona ukuthi ngizogaxela kwesidakamizwa because impilo ephilwa khona nje out of like usuke uyiphethe yabo leyo. Ya lapho kanjalo ngahamba ngishaya icapha kanjalo ngakhula indaba yokubakuhlaza ukhuluma isinomandlana angisengize ngizogaxela ngingene kuma-drugs. Ama-drugs ahle ngithole sengisemateksini because ekukhuleni kwami ekhaya bekungeve ku-right kodwa bekwazi ukuthi kuphileke abantu abangizalayo bebekwazi ukuba nesiyalo phela ekhanda lami nemfundiso yabo ngakuba namanje sa-appearance into engakaze aphume ekhanda lami. Hlonipho wathi nabantu abangikhulisa isikhule esihluphekayo vele ekhaya. Uyabo okuwukuthi kwabalula nokubona ukungiyeka bebona ukuthi nawu ngiyogaxela emateksini. Yabo bangiyeka ke because nami ngibuya ngibeke something etafuleni ntambama yabo babethi blood babona ukuthi no because uyakwazi ukubuya na something labo ilabo efike bathambisa khona isandla ke baphuma kanjalo ngangena emateksini from emateksini sebenza amateksi ngiyafika kudliwa ama-drugs ngagcina ngigaxela kuma-drugs ngayibona indaba yeteksi nayo isingithatha kude ukubamba inkunzi nje kurobha wathi yonke lento ngiyikwenzile
nali ijele ngingena ngiyaphuma until ngize ngilalela u-correctional service eminyakeni eyishumi eyadlula ngagwetshwa ngaphuma ngeparole ngasayina iparole ngaqela ngabuyela back ekubeni umuntu clean fingerprints nayo yonke into. That's way ngiqala kabusha impilo yami ngibuyele ekhaya ngenza izinto right ngathola umsebenzi qala ukuqoma ipiki emgaqweni nginefosholo emgaqweni sengiyawazela ukusebenza ngisebenza kanti ngize ngenze grade C certificate se-security card mabuye nosira wakhona vele ama-fingerprint ayangivumela qala emahlathini ngisebenza ngibe security lapho sengiqala khona manje ukutshengisa ukukhula nempilo ngiyanyuka lapho phezulu ngibe security la kwi-security because bekuyihlazo hola 100 rand but mangimsebenzini ngihamba i-distance engakuba ngisuka from Chesterville ngizela eThekwini ngisaya emsebenzini so lokho ngikwenze for 3 years ngicabanga nokuyeka kodwa but manje ngeke ngize ngikwazi ukuyeka fanele manje sengiphuma na something ngiphathekayo esandleni that's why ngicabange khona ukwenza khona i-license yabo leyo nto ngayenza license driver's license esikhundleni sokubana ngenze firearm because u-grade C security ngaqashwa nje ngingenalo ngayenza ngayo le mali ye-security ngihole ngenze lo-grade C then from that grade C sekufanele ngenze firearm ngenze license la ngangigada khona inkampani ingirecruit from security sengizosebenzela inkampani ngene futhi nakhona bangiregister so la ngiphinde ngigaxela khona ngiyawugaxela game 2 manje ngizobuyela estradini kanjani happiness ubona izinto zami ziyahlangana empilweni izinto manje netifiketi ngiyasupport einganeni ke kunezingane ezintathu zibe komama abahlukene bobathathu ngoba yokuqala yama 27 umfana lesibili yaba nambe ina 9 years manje kuzobe esithathu le umfana ina 3 years bese ngithole nje izinto sezingihambela kahle so nezingane bese ngikwazi ukuyisupport yabo so i-drug ke ngaba happy ngalendlela yokuthi ngize ngiphinde ngizobona abangani bami abadala yabo so buya manje ke phela mabebona mina bangazela kudala vele nje bangangikade ngile emgaqweni ngisho ukuthi bengishaya isicapha ngene ma-drugsini ngenze robbery in and out ejele so ngasastepa kulabo bantu because bese ngibuye eminyakeni ejele ngagxuma kulabo bantu ngabuyela ngala ngaphila impilo e-right upgrade until ngize ngiyosebenza umlungu lo wangirecruiter ku-security first way careers so from happiness yalapho iyona le engenza ukuthi ngize ngiphinde ngibuye ngigaxele ama-drugs because ukugaxela kwi-drug is my second time futhi nokujabula kuze kweqe kuyingozi ungajabuli ukuze ube-eqe ngoba nanokubuyela kubangani bakho obukade kwi-0 phansi kwi-low level uhlala nabo nabo abakufisele okuhle sometimes angaba happy umnganami so kuleya level ephezulu nabo ngokwabo bakwazi ukuthi bakubophele inhliziyo wena unje nje happy uzojabulisa bona like uyabuya hayi bafethu hundreds yabo hlale phansi gcina ugaxela nakhona futhi etracking nabo ngoba manje bona mabekubona bafuna nidanse lezi ezakudala nani idanse abakwazela ngani ngantela mhlawumbe usodansela lezi ezintsha sophile enye impilo so ngigaxele kanjalo ke futhi again yazi into engifuna ukuzama ukuyibona la awungoba uvelanga wangena namhlanje wawa namhlanje awusikhandela isithombe uqala ubuyela kuxabana nomsebenzi kuxabana nawe kuxabana nomndeni ukuze kubuyisele emumva futhi mhlawumbe nomndeni obusunethemba ngawe zonke lezo zinto license etaxini bengiwu-conduct mina nakumanje sengibuya ne-license ukuthi manje kufanele ngibe udriver mangi-office emsebenzini ngama-weekend like kanjani back to etaxini sengiyofuna ukubamba amatoho manje
like happiness, prove a point, sengiyadrive, yabo yonke leyo nto kanjani. Kanti mangibuya back la, sekudliwe esinye isidakamizwa, not the one engishiye esikade edliwe. Sekudliwe esinye isidakamizwa like i-cocaine kanje. Mina ngade ngidla iwunga. Yeah. Yabo, those days, low levels, in and out emajele nvat besidla iwunga, yabo. Manje mangibuya house, khona i-cocaine. And machita zesina no ayinankinga kanjani ayinankinga le ndlela ukuthi iyakwazi ukucover like ecstasy umgwinyo yabo icover ngaleyo ndlela ukuyiqalekela kwayo awugoli hayi awugoli like ungiunga ine arrest yabo so ngagaxela kanjalo ke because like le yanto mesu uplugile because uqala from utshwala ngiyaphuza utshwala yabona manje sengidakiwe ngale ndlela yokuthi amawasha sevalekile manje so mangifaka leli drug yakwazi ukuthi clearly shake out like iplug iyehla kancane alcohol egazini yabo kube kule level yokuthi akwazi ukuthi okay manje sengifaka icocaine emakhaleni yabo and kuba pricing up yakwazi ukubona izinto okay kade kungasabona usudrunk ngale ndlela yokuthi uqala ngotshwala yabo ngoba uthi uyajabulisa phela ngabe kuphuma kanjani angithi kade uyibhema ngoba uthi usudakwe kweze kweqa kuphuma kanjani ke esandleni ukuthi manje ugcine lento usuyifuna ngisho ungasadakiwe ke manje angithi lento iqala uyenza ngoba uthi uyehlisa utshwala yebo ususo ubhaka manje awusadakiwe kwenza kanjani ukuthi kuze kuphumele lapho bona kuba kanjalo ngale ndlela yokuthi ugcina ugxila phela manje siyabudama utshwala this thing angazenzeka iyashintsha utshwala lobu ubukade uthi wehlisa bona sekuyibona manje ukwehlisa lento like exchanging sekuyiyona phambili ekhavela utshwala subhema like cocaine and manje cocaine like siyafana into yokwehlisa so ehlisa ngotshwala manje awusagxilile ke manje otshwaleni yabo ukuthi back so addicted with drug again that's how ngena kanjalo yona mangusuzongena kuyona ngena kanjalo wena ngena mhlawumbe okay ngeplug ufuna ukwehlisa iplug ukudaba and this thing like ibe mnandi more than iplug sengachaza kanjalo futhi yona mayingena kona egazini ibe mnandi more than iplug bayishintsha ke manje lento iplug sekuyiyona manje yokugrisa like wash down your throat because something like similar yabo and then you so addicted kuhamba ke mfethu until okay cocaine ngiyibone like izinto ezenzayo if so paranoid so paranoid ayingeke most of the time ngiphaphama mina again phaphama eSiyaruswati Durban Central Court yo kwenzakalani izinto engizenzayo wena ngibuka umuntu like umhlabo wami umuntu paralakon umuntu intuthane nje yabo like omunye umuntu nxa singavela ubukweni and like lento iyabiza ke my brother yabo two clips upwards yabo ibank yakhona chiya ke le khona enye bhedayo yakhona ama-kids akhona mhlambe u-100 nje na labo 50 rand but the main one i-cocaine two clipper upwards let's way manje sekuzovukani lezi zinto ezakudala okade uzenza fanele uyithole manje mali leyanto ayibhenye umuntu ohlanganisayo yikho kuthiwa i-Richmond scale that's the word Richmond scale chaza ukuthi kudingakala umuntu onemali umacapha nakusana same thing applies na kwi-unga yabo arroz kuze arroz ungakutholi you must be a rich man because imnandi bra yabo uyibheme fanele wazi ukumanage u-arroz that's the main thing ke yenza ukuthi ikhipha abafethu lana and into yenza ucabangela indaba yamanje not for the future not for the next following hour in such a way uyakwazi ukuthi kuyunga wenze into ozobe usufila sorry and kills ngoba usayibhema imali yayo yabo uyacabanga mangisuka lapha phezulu uyosuka la ngibe cause sengonile lapha yabo
iyehla nje uyasho ayihli kahle yabo so lento le like ama drugs afuna irishment macaphuna kusale yabo so thina lethu ayothola ukuthi sekuwa nje iphazamisa kanjani emsebenzini ngifuna ukubona ikonela izikhipha phakathi yeah from Espanini manje naphela manje sengiyakwazi ukuthi la seSpanini njengoba sengidrive sengilova eSpanini udokotela ngikwazi ukuyomheda ngemali yama-tax hambe ngimtshela ukuthi 4 days akwazi ukulanda back u4 days lo kade ngingekho eSpanini lele S5 engizodeliver ngayo incwadi nala walibhala mhlawumbe ngize ngibe eSpanini ngakusasa so eSpanini abebengana say because bengikwazi ukubuya ngencwadi yadokotela yabo kwahamba lagxila itrack egazini ngangoba seliyangishaya sekuyabonakala emzimbeni like njengoba ngibona nje manje it's not like real my complex le yami ukuba mnyama yabo eyinciphe kusho ukuthi ngigulise kwiSpanini as if ngumuntu ogulayo yabo so eSpanini kube khona manager ke yakhona ngapha ko Phoenix isho ukuthi no mina cancel i-drug leli siyake nayo kulokho njani lento la ngazini lo machine polygraph yeah base sokuyise machine polygraph and that machine you only put your only finger and izokhipha njengoba linjalo i-drug ukuthi if it's cocaine heroin try yabo daga izol kanjalo iyasho ukuthi nje khona negazini lalomuntu that's where bakahle bangihambisa khona yabo ngahamba ngaye emshinini eSpanini because January kwakumele ngibe ngisemsebenzini by January mhlambe 2 ngoba ngathi ngabuyela eSpanini na January 5 and into kade ngisebenza kuyona eSpanini bengime ngama contract so siyaqasha kona kodwa kwamanje sokushanga month to month contract no such a way this month mawumesaphi you're not signing the following month contracts abafuna ukuyibopha ngecontract ngawo abafuna ukuyibopha ngawo ngecontract because manje uzoma ukuthi ngasayini under contract bangisayiniswa month to month contract until beze kwenzeke lezi inkinga zango December abantu esebenzini babadala abakade benza leyo nto abalovayo what benze yonke mina nama ngizibona ngimdala because ngimdala kwi-security la ngaphakathi efamily not enkampanini angikho mdala khona I'm new because they recruited me from security to kuyona inkampani yeah so babe ngifaka emshinini kwavela so khona ama-trucks engiwadlayo valve sebeyazi nalona ukuthi ngidriver neteka so akwazanga manje ukuqhubeka eSpanini because la ngase ngisebenza kwi-Korea is-same like logistic kanje shopping online yeah dealing ngikwazi ukulekelela kwi-shopping online eKorea uma uzothenga impahla like uthenga la okay uthi uyathola impahla yikho around like la KZN outside the province from that province izokwazi ukuthi ize la thina mase sifikela kuthina ezandleni zethu siyiscanner receive in Durban kanjalo until izibe delivered to you yabo so if usebenzisa i-truck awusathembekile ngaleyo ndlela ungakwazi ukusebenzisana nalabantu so that's how I lost my job yabo so ngikhale kodwa ukukhala kwami ingasinxephezelo because now security na i-driver's license manje sengisebenzile manje sekunezinto esengikwazi ukuthi ngiyakhombeka ey'phatheka rather than stage 1 la kade ngidla khona ungangenalutho yabo so hayi ngenza njani back to taxi sengiyodrive ama-taxi again yabo nomphela-ke manje-ke like hell leli truck-ke sengilidla on top of some situations ngi-stressed out ngale ndlela leyo ukuthi ngiphelelwe umsebenzi ngangisaba ngisho ukuphuma endlini bra hlanhla leyo wakhona sesengangisahlekisana nawo uma ingane yami leyo yokugcina yabo wakwazi ukuthi angincenge advise mfethu no bayakwazi abantu emphakathini phuma nje face their community
mina ucabanga kade sengikwi top level manje because esipanini besihola hola 7.2 over time plus yawazi ubuya no10 manje nginiki driver netekisi ngapha driver netex ngapha job mase yabo nje like impilo nje right mfethu ngale ndlela ngoba kutshela ukuthi ngibali ngiphelele umsebenzi wabanzima ngisho uphumele nami ngigxilisa kakhulu manje futhi etruckini sona lesibhane esiphelile sengiyabuya ngisala emateksini ngiyaqhubeka ngidrive amateksi ngizoshiya nawo umuntu ekade ngihlekisana nawo wesifazane yabo i-stress usimo then ukushiya kanjani yahlukana uma phela manje useyafound out angandaba ukuthi sengima-drug kanti uthi uxoshelwani wena uma uxosha emsebenzini cha ngangachaza like hell no angifuni ngisho ukukhuluma ngisho nana but you must know isipani spelling kuhamba isikhathi uright siqhubeka siyaphila until azalisa-ke manje I think it's about time ukuthi ungitshele ukuthi how did you lose that job kube yini inkinga imbangela kanjani because you have to tell me usinengane mina nawe angilibele okay ngiyale nale until azabona ukuthi no khona i-truck esengilidla manje uyabo kone like even i-performance like ekamereni yabo uyabona ukuthi no over total high manje lo muntu like this is not normal it's usual yabo so wahamba akathola ama-straws maye ngiwashele emaphaketheni because kokheni ibhenya nge-straw thola plastic MC plastic so one day ngicabanga wadecide ukuyithatha lento ahamba nayo kwi-friendship yakhe wathini le guys so bamtshela-ke abazi yabo babuye sengitshela nje mfethu yabo manje sengiyazi ukuthi ukuma-truck and maye bengikwashele ezinye izinto zakho umuntu wesifazane akaqondi ngqo ngiyakekeleza yabo ngikwashela ngivusa ama-half straws yabo ngixake ukuthi yini inkinga yabo so wathola ukuthi egcine sengidla ama-truck maye thuthi uyabheka hhayi akusenzeki ngendlela izinto ayisenzeki I warn me like uyangibonisha ngeke kwazi ukuqhubeka nomuntu obhema ama-drugs this yabo kumele ngicacise and like yena bengakaze engayazi i-background nempilo yami ukuthi la ma-drugs engikwadlayo usukaphi nawo sengibuyela okwesibili wona ubuye emgaqweni khe ngibuya khona ngisho nala emgaqweni yabo and manje like ngiyahamba ngizodrive ama-taxi hamba like isonto lonke angibuye yabo uhleli yena endlini uyaxakeka uyafona ifoni ngenabo voicemail khona somehow ngoba ushode nangemali yale trucks ifoni ibambise until ifoni uyayidayisa usatholakala on air yabo yonke leyo and leyo nto it's painful for him yabo it's always being worried fonela ngisho ifamily yami yosisi bamhlamba akazwani nabo fanele igcinezwana nabo because of inkinga yakho manje yabo so leli truck la ngidriver kanjalo hey alahlekelwa mfethu okuningi ngokukhona yabo through i-truck mfethu iqiniso lithi namanje bakhona abantu abasemsebenzini abaxakwe intashi ungathini mfethu kungonakali kubo yebo ngiyazi baseyikweletini ifaka nezikweletini lento ikwenza ugcina usomanga lingathini lakho kulabo bantu abangakahlukani nabantu abathandana nabo abangakalahlekelwa umsebenzi umuntu osene chance mfethu ukuthi angayiyeka lento alungisa impilo yakhe ungathini kubona labo bantu bese sikubona ebafethu like pick up okay kwenzekile kumina na don't like it ukuthi yenzeke komunye umuntu yabo engathi ngane indlela yokuthi mhlambe mfethu wehlise kulesi simo lesokubhema yabo ama-truck because luckily yona ayina arrest iba kuwena ngaphakathi lento ukuthi wena behavior yakho and like ngane indlela uma ukuthi khona indlela mfethu akehlisa umjida from even i-plug because this thing ngena nge-plug ifike ematshwaleni
midnight mhlawumbe kule ndawo ehamba lezo shibiza kuzona engalalwa kuzona suyazela midnight into ezowenza kube awuthi ube awake nganiyona indaba yomakhokheni nivalval faka ama-truck. I think nevezu ayifanele cut off guys we better quit it because ekugcineni kosuku impilo zethu the future is the rest of the mostly thing mawuzele unengane mapralo yabo mina mapralo baba mushiye engangishiyanga nafakoni yabo enganguba even wayena azange akwazi ukusabe nomuzi leyo nto inkinga mfethu in future because uzosala no anibakho banengane zabo anibakho nabo efanele baye attend. It's not like nabo anti bazimeni beyiside wrong la anti no uneyingane zakhe kufanele ayi-attend and ingane leseceleni yamfowabo naye uzozama ukuyichuphisa ngaleyo ndlela but ohamba phambili kuyena yingane yakhe naye ayizalayo yabo. So sasingayisatha le blame seshiftele kuma-anti ukuthi hayi manje anti warawara indaba iqala la kuwena as uwumuntu fanele ukwazi ukuthi kulezi zinto lezi ezipersonal thola noma umuzi tayitela nama-RDP yawo sayaphuma at the end of the day kade kuqale kumtshondolo yawo mina ubaba ungishiye ngingaphandle kudengwane bengenamuntu was gonna be better if mhlambe bekade nomuzi yazi ngabe ngikude kakhulu mhlambe ngempilo. Awucabangi ukuthi lento isingaba ukhondolo mhlawumbe na ugcina ushiya ingane zakho zingenalutho? Brother, that's what I always pray for. Ukuthi okay noma kuthiwa kwenzakalani at least mfethu ngithola itayitela mfethu. The most important thing empilweni itayitela ozoshiya ngaphansi kwalingane zakho. Mina ngikhule ngaphansi kwaleyo situation yokushiwa nje kungenawo abazali bebengenamuzi. Ngihambile kumalungu omndeni because manje ngihamba okay ngiyako anibam ngobaba omncane ngomalume and leyo nto mfethu is not like ukuthi mawufika laphana ufike kube umalume wrong indlela izinto wena ozoyibuka ngayo indlela impilo ezoqhubeka ngayo ngiyabo because naye umalume ngeke aza gijima manje because of wena ube wena first option into zakhe kuma-plans akhe uzosola lokho okutholayo koshintshi bakhe you understand yeah not like ukuthi wena manje uzohamba phambili like ingane yakhe nayo uney'nkinga zakhe and like mina lokho kungifundisile ukuthi ngibe strong ngale ndlela ukuthi yonke into isho kumina manje uyabo whatever ngidingayo empilweni mfethu ngiyibeka kumina because ugogo mfethu uzala omalume mvalvane ngeke ngize ngisho lutho kuyena ubaba kumina fanele ukuthi umama kumina yabo because ngisele naye kuphela and yena into engambeka kuyona nje mfethu ukuthi uyakwazi ungifaka ngaphansi kophahla ngilale endlini yabo that's the most important thing bafo yazi ngokubuka kwami uyiqhawe bafo wawukade uzalelwe izinto eziright if ukwazi ukuthatha imali ye-security kwenzisa i-license ukuthatha imali ye-license kwenzisa ezinye izinto wena yourself uyakwazi ukulokhu ukuzithuthukisa wena ngaphandle ukuthi kuze kuthiwa wenzelwa umuntu i-license awubheki umuntu yonke into iqubuka kuwena ngaphakathi and bathi bonke abantu abaphumelela abantu abanjalo it's sad ngoba izidakamizwa ifetha zakuphazamisa konke lokho. Mfethu since ever mina mfethu kwashona uma kwashona ubaba ngahamba nje bangisho emalungeni omndeni nakhona ngafike nga-experience izinto enjengalezi engisho ukuthi it's not like kanjani basuke be-wrong ngoba alungu omndeni bayalekelela la bengakwazi ukulekelela khona and if it's over wena kubona kungaphezu kwamandla nabo kuba nezinto kufanele bayibheke that's why kufanele ufunde khona ukuyimela ngazo zombili iy'nyawo yabo like mhlambe uma ukhala la ufanele ucela usizo khona mhlawumbe ucela imali yokugibela yokuzama something nakhona kodwa ucela nje khona kwenye indawo futhi else la uyizama khona eceleni mangubo nama-option awu-2 ufanele aphase makuphasa leyo uzoyithola eceleni no problem ojabula futhi lapho because manje most of the things empilweni eke zenzeka ukuwenzakalele bakusize like u-anti wami wayezama ukungisiza kwilokhu njani kwi-security le security engagcina ngizenzele yona mina
wazama ukungisiza like sasingakafika isikhathi sokuthi sengiyimisele nami ngokwenza le security not like sasingakafika ngathi ngisanze igrade eyodwa ngihamba isikole that's where la ngathola khona umsebenzi we-security lo owangithatha ukuthi manje sengingena every day and i-day shift engiyisebenzayo like sengiphoqelekile usangishiye-ke la kade anti ungenzela khona i-security angisebenze la yabo like leyo nto isala kuyena enhliziyweni isilonda so ukuthi hey ngakuthatha ngithi ngikwenza i-security and you didn't finish the course washiya phakathi no naye understanding yakhe ukuthi azange akwazi understanding ngase ngisebenza vele kwi-security so la ka-security banginikeza only 3 months only got 3 months ukuthi wenze i-security kanje uvele ungaphakathi ngivele sengingaphakathi and like how I learned kunendlela zokumakola in the first year ngagcina ngihamba ngaleyo line ukuthi okay yabo isitifiketi la ukuthi ngisimokolele because I've been in a class khona i-grade engayenza lenye i-grade yesibili ngangiseclassini ngathola umsebenzi yabo and i-security uyakwazi ukuyifunda while uyisebenza yabo so 1 no 2 no 3 into engafanele yenze kanje esayithini yabo and like kwi-OB ye-security uyakwazi ukuvula from the first page ikuphi lento yokuthiwa ama-security awabe nenkani ethi umthetho awuvumi hayi no phela manje-ke uzokuxoshisa umthetho uma ukuthi awuvumi nje ndoda no because at the end of the day fanele ngiyobhalwa in order la yabo akwenziwa mhlawumbe ukuthi i-security lisuke libona ngathi uyali-undermine mhlawumbe uma ulitshethe mfethu ngiyazi ukuthi akuqashwa mfethu ngicela ukungena ngiyayizamela uthi wena umthetho awuvumi ngisuke sengiyiphoyisa yabo like ngiyayifila nami lento engiyenzayo yabona mina iphoyisa mina uma yeah umthetho awuvumi hayi kusuke kunqaba umthetho uma ungavumi umthetho yabo unless uzukhothame hawu yabo nduna kanjani awuyibeke useza lapha esangweni ubuze hayi ungisho naye ke wakuthinta hayi konke kuma ngomumo all in order baba ngiyaqala ngathi hayi uyayazi ke lo muntu isecurity ngeke angandamani ngoba manje inkinga kuba lapho uthi undermine ama situation lento yangikhipha out my brother ukuthi ngimane security ngishayela yabo yeah because manje ngiyabuka ukuthi okay undermine yabo leyo ngisho naze around mina la ngihlala khona yabo ngangena ungithatha kancane ama out sele out le hey security yabo leyo all of a sudden bangibona sengihlele emva we-steering ngiya-driver ngibabuka kanje lokhu badlula lapha babemkhona usabadlulela kwi-security ngitshena ukuthi waphela konke most of them bama-security manje yini ebalulekile kumuntu uma ungakhuluma nathi namhlanje ukhulume nomuntu omusha okulalela no into ebalulekile mfethu ukuthi like sithini isizulu babuke insipho zomuntu oqoba inyama dlana unyama uqobo bayayizwa leyo so into ebalulekile mabrother success impumelelo la ingakhona iqhamukapi impumelelo ukuthi iqhamukapi uyabo uma iqhamuka impumelelo ngisho noma kuthi ugqoma ipiki emgaqweni piki nefosholo uma uzokwazi ukuthi upstairs uyithuthuke wena ufunani at the end of the day ngayizwa leyo kumele uzazi wena qala ukuthi ufunani uyabo like njoba ngisho nje ukuthi angiyimisele mina at the end of the day kushiya ingane zami kungena umuntu funa bashiya phansi kophahla ngcono bayoxaba naphakathi lapho umunye akalayishe impahla yophuma ubhekeleni uyabo i-goal into esuke ibalulekile ukuthi ufika kanjani ke kule goal yakho endoda esikoleni uthe waphuma kaba esikoleni ngaphuma ka-7 grade 9 because bese ngikade ngivele sengiyiphathi imali yabo and like esikoleni iyakhala ngisho teacher ngisho ugoga ngibeka uprize ngiyabo instead of imali yaqala yahlala esandleni nane nama drugs la sengibhema lensango because started where this is that is the beginning qala lensango sengibhema insango sengiyakoloza sengazi nokuthi khona izinto zokugqoka ezangamagama yabo
naku sengisebenza nasemateksini edladlini kwabalula-ke because bekuthwembe kwabalula nje bade ngisho nje bengibeka ngisho etafuleni ngawuba mina usisi wami manje uyimenele somewhere around town yabo and uyangilama uzemva kwami yabo she's the one ongakutshela ukuthi mina mfethu noma ekuthiwa bakulahla bonke mina ngisoze ngakulahla ngiyalazi iqiniso lakho there was a time where mina bengifunda umatric wena usemateksini like ekhaya besilala kungekho lutho but if kufika wena alright kufika na something bengikwazi ukulala ngidlile ngiriva izinto zami zesikole ngikwazi uvuka ekuseni ngidlile ngamandla akho ngihambe ngiyobhala iphepha lapho lizokwenza ukuthi ingqondo isebenze ngendlela ukuthi ngeke isebenze phela ingqondo ungadlili ngiyabo so lokho my brother means a lot mina empilweni yami ngisho noma unganjani ube isibozo mina bhuti wami anginawo umqomo wokulahla ngiyabo waba isitebhisi ngaba lokho wakwenza imali yakhe yamateksi leyo ushaya icapha lo usikhotheni wenza wena mina namhlanje I'm manager emsebenzini ngiphethe abantu but mangibuka i-background yalokho it was really uyisimanga mfowethu so yampesa angisho ukuthi kanjani mangicabanga kahle ngempilo yami inyembezi ziyazehlela but ngisho my brother ukuthi it's never too late because I've been la ngikhona manje ekuqaleni and I made my way out ngaphuma bethu ngaya phezulu ka hero njengoba sengibhek la ikaziro la ngikhona still believe ukuthi ngisangaphinde ngibuyele lapha phezulu because ekhaya ngiyangena ngiphume ngale emini yabhakubheke wonke umphakathi it's not like there's something wrong with that just that I'm the one manje or wrong so I can't be like ngimixa nomndeni wami because naba nabancane bayakhula ithi bazokhula babuke mina nabo fanele bakhule bahamba le ndlela engihamba ngayo angicabanga ukuthi lokho right emateksini ngabaleka ke nje because of lapha kulamateksi angala oClermont khona nawaze ekhaya and laba abantu bala amateksi abayazi lempilo yami le ngiphila le usengaba uma drugs isengabhema wathi mangazi nje sengikule level engiqhamuze ngikuyona sengu driver futhi uyabo leyo so ukuthema ngibona ukuthi ngazi ngiyabuyela kuma drugs ngecocaine right ngiyawo zami ngibelethe labantu akufanele bayibone lempilo yami because khona ngale le side bengiphila impilo enja live yabo ngabona so ngase ngibuyela zero sengibuyela phansi kuphele nesipani angisuke eduze labantu abangazi ngiyile nto le ngcono ngibuyele back kulabantu abayaziyo vele lento yabo uyabona kodwa ukuthi izidakamizwa zisirobhe amaqhawe ukubuke lokho impela yabo ama-drugs angazi ukuthi bathini into engayisho nje i-advice sekulate kona ngeke usakwazi ukuthi uvale umuntu ocross i-border suka nawo ngale ama-drugs sebeyakwazi ukwapheka la bawenze la eSouth Africa kanti way back i-drug bekade kufanele mal-cross i-border lize lisuka nabantu la bangaphandle outside the country ngithi meseliza ngapha eMzansi kodwa manje sebeyakwazi nokulenza la and the worst part manje like amaphoyisa nginto engayisho emaphoyiseni incane le mali abaholela yona kulesipana abasenzayo lento eholele ekutheni iphoyisa lithatha imali yebribe yabo leyo iphoyisa mangathiwa ninyusela umholo ngihola imali engempela ngiyakutshela most of them ozulu abanomageba la ngeke baze bayivumele into ebheke eceleni ukuthi yenze because nabo bayabona isizwe liyafa yabo ngeke bayithathe imali yebribe yenze laba abantu mangathiwa abanyusela umholo hole nje ngempela iphoyisa cace mningi mkhulu umsebenzi wenziwa iphoyisa amabrada yabo sengathiwa sesibuyele entweni mkhulu kabi umsebenzi wenziwa iphoyisa lijaha igebengu lijaha lama-drug dealer mele yabo so alikho wrong sometimes ngokuthatha naye le mali ayiholayo imanelisa iyikhavi inkinga zakhe thola ukuthi at the end of the day sothola ubribe
Ayengase prepare ngala izwe liyafa because iyaqhubeka into ebheda iyenzeke ezweni ngesabo. So ama drugs nempethe angazi ukuthi ngathi ngayisekho futhi indlela yokuthi ungathi awavalwe no just nje manje hlala emkhulekweni phezulu khuleke mawuzazi ukuthi udabukaphi intshayelo yakhe nengane yabo leyo mina sengabelievele ekutheni umkhuleko unamandla uma uzothandaza but ukuthandazeni wakho make sure ukuthi nawe deep down enhlizweni clean right ungafiki uhate abantu ngalini ushiya abantu bekhaya inyembe like inyembe zomuntu omnyama njengawo mafraka ezinye zezinto eziphinde zibe imbandela yabona abanye abafethi bengakazi baphumelela mina ngcono sengiphuma khona empumelelweni and I learn from my mistake so kuze into yakhe ihambe la ungabakhalisa abantu uyaxela nje isimeni sakho sempilo right ungatholakala sekukhalisa abantu manje like inkunzi nje robbery leyo nto ngayenza ngibheme and I learn face from my mistakes was okay kanje inkunzi kanje ma ushiya umuntu ekhaya thatha uyibeke la endlini ngaphansi kophahla naye ingane yakini iyafisa la ufuna ukuphatha ifoni enzima la yabona abantu ephila nayo iphatha ifoni and uzoyisebenzela mhlawumbe close to 2 years close to 3 years enza ama savings uyayifuna phela ifoni imagine umuntu odla ama drugs we-robbery ofika akhipha isikhali not even 5 minutes uyayithatha lento umshiye ekhaya ngisimnikazi alena umshiye ekhaya ma brother mawucabanga njalo mayivuka ekseni yazi ukuthi uvuka abalisi mhlambe khona into zakhe ezazilapha kuleyo phone yabo nje lo mfana wangiphuca ifoni yami bra lo day lapho usuku lakho lonke lizolibona lizobheda although phela wena ungazi ukuthi uyobe libhediswa yini but lilo umuntu amshiye ekhaya ngale icela qhamuka abantu uzothonje vele ngasukelwa abantu bangishaya ushaya ngithi yabo sukelwa abantu bavele bakushaya nje ngibonakelele uzo nje hey mina nginebhade mhlambe le day uvukile umnikazi wale yafoni wayithatha avuka complain uNkulunkulu nini manje lokho baba ngabe mhlambe impilo yami kwenye level kuyimanje but because of ngahanjelwa ifoni isathi umuntu kanje yayi namadocument uqalekisiwe wena mfethu usuku lakho nje ngelisanda so let's way ngisho khona ngizama ukuveza indaba yomkhuleko ukuthi uba namandla kanjani qale ube inhliziyo emhlophe wena wenza izinto eziright kubantu yabo then uguqa ngedolo na ucela into eziright and tell me ukuthi ngeke uzobona impendulo yomkhuleko mina ke nje most of the time thandaza olwandle bra angikholelwa ngisathemba iluzo engithi but I do believe ukuthi amandla kaJehova khona mangibuka lawa amanzi yabo ngihlale bese indaba ezezulu kubuke lawa amanzi ayezeze fike la how magically as khona into electrical noma remote efikiwa kuncephiwe phinda jika phinde emuva and like abuka la amanzi ukuthi manje ngakuthiwa ngena umhlaba wonke yabo ukuthi the whole world is fucked up from la eThekwini kuze kuyofika emakhaya so into engayisho mfethu ayikhuleka brother bezithandaza iqiniso uNkulunkulu ngiyakuthola umthwalo ngaphezulu amandla akho somehow kwezinye izimo nje usuke testa wena ukuthi how brave or how powerful wena you are uyisebenzisa kanjani lezi zinto akunikeza mehla ingqondo valvat ucabanga kanjani yabo mase kuba usathane ke ngapha kubelesele netrap belesele uhlele emalini usathane kakhulu njengoba kuthiwa impilo yaNkulunkulu nosathane nje like uyabheka kusho lo muntu ekuthiwa usathane izinto ezi-powerful ekuzona esiyithandayo hlala kakhulu lezi zinto esiyithandayo helpful empilweni zethu yabo mase yagxila kuzona then that's where ile impilo yakho izoba fed up ibe fucked down because manje yabo man sila eThekwini dolobheni wesuka khona emakhaya sofuna imali
siye sidideke imali ngeke ungitshele awuyiphatha uyayiphatha le mali oyisukele ekhaya osuke ekhaya uzoyifuna edolobheni engithi fanele uyithumele ekhaya kwenzakaleni ayithatha uthenga izinto into wrong plug ama-drugs like hell usathane mfethu uyabona so that's where kuya kuvele nanokuthi uNkulunkulu sizoyisiza ama-brother ngabo mina ngiyabhelivela mina uNkulunkulu angikaze leyo into yenzeke empilweni yami ngiyaqala sinseva ngusikhotheni impela kodwa bra angisathembi lutho but uNkulunkulu ngiyakholwa mina ukuthi ukhona ngiyakholelwa ekuseni one day mina uzophinda ngikhiphe kule nto le mpilo engiyiphilayo no mfowethu definitely uzokukhipha mfowethu siyasimuza ukukhuluma thina umuntu ozomnqoba usathane bafo mhlawumbe mangakubuyisela emumva usabamba inkunzi yeah yini ebeniyenza benispecialize ngani kanjani mhlawumbe enkunzini abanye bashaya unyawo bahlelwe abanye mina bengishaya enzima kakhulu bese 99 lephuma ephepheni 99 lokuthathelwa izifu yatsarelwa 99 umuntu ombona ukuthi nangu lo lama robha phone vula ummese esikhali xa umuntu uyakhuthuzwa hayibo akaze mhlawumbe nathi niyobamba umuntu enkunzi nafika zigawulwe zabekwa kwaphambana nani mhlawumbe naxetshulwa nahujwa akuhlezi kwenzeka let's way I did believe ukuthi mina abakithi my ancestors bayangithanda and like phunywa ngembobenality like phenduka umuntu kaze simbamba vela donse isibhamu and lucky me mfethu ngizophuma yocu nalutho clean yabo kwahamba ngabuhle uma wasixoxa mhlawumbe ngokuke kwenzeka nje usakukhumbula kwenzeka like question isikhathi like lese ngangingala ngasolwandle yeah khambe lana omunye umfethu ngase ngihamba nelese sishaya uthufini yeah shula elomfethu lo fela umfethu bafe bafuna kumsebe ngasemchoba kuba ngasemchoba like ifoni yakhe mina ngiyamdidisa ngikhuluma naye la ngaphambili la ngemuva khona umchoba yeah le out le ayibona ukuthi kanjani ithi yavuka ithi asithethe itsawuba futhi manje ulo uthatha ifoni yami envalvani bese imthela induku uyabo manje imthela induku lo out ahamba buye sebuya nomunye ahamba naye la hamba naye uhamba nge-wheelchair unbelievable ukuthi lo uphuma uyolanda i-backup uhamba nge-wheelchair nibathi nomdlalo still manje uyafaka around lapho nami vele ngidakiwe la ngihaya ama-truck engiphinde ngimpapaze manje nalo wheelchair ulibele uphenduka ne-wheelchair ngibona seyazi manje lo muntu yazi ngamphusha kwaye kanye lo wheelchair ngani mangiphusha rafi i-wheelchair iyalapho lapha kwaye wheelchair la ihleli khona umabralo wayazi nje kancane wabuya naso imini front line mina ngisale ngeke washaya mfethu washaya amabralo washaya phenduka ngeke ngithi ngiyabaleka kunala maphola lapha ngasolwandle ngiyabona lawa uCongress yayi inkomisha edolo ngithi yasala lapha bhazayi ubhlungu ngibizwa kwadabuka ebhlungu kuphela wasala kanjani hayi ngacela empunzini ubhlungu ngaze ngabuza aqondiswa kahle ithomi sedolo sesihleli phansi singale hibu unbelievable ukuthi umuntu ohamba nge-wheelchair yabo ukhera uhlala phe wazi isibhamu so hey ngafunda lapha isifunda ukuthi don't take omunye umuntu otherwise yabo like lo muntu wayenganginqoma wayengakwazi ukuthi angidubulele ngikhiye and manje ngiyabuka abaningi abafethu belimala kule yaminyaka ngikhuluma into mhlawumbe ya 12 years was ago 10 years ago ngoba nje manje futhi sengibuyile la ngiyabuka basagcwala abantu abasha basanda ukufika kule mpilo le and they doing the same thing lesadlula kuyona thina sabona ukuthi it's not good yabo hey mfethu yabo la is unbelievable ukuthi omunye semaklabini afike sabashaya kwaphuma uProwess ngaphakathi eklabini esinomjita omnika inkinga la ngaphakathi ufike waphaka waphakela ithekeni lo mjita lo bethi hayi yena ubhuti wethekeni ngaphakathi la
manje sekufanele aholile sena umjito wamahambi nayo like ukuze bazane kanconywana yabo yeah lo mjito lo kade kuthiwa ubhuti uyayijika manje lento asa yena ubhuti kahle kahle yena uyena othandana nalethekile so manje awuthi yami seyithi bayishaya ke sidlekile iphakile phela manje plug iqedile yabo ngabuthenga la lo ma drugs o cocaine valval kufanele ihambe nethekeni hayi lutho umjito uyanqama kanti nawo lamajita la ngaphandle ahamba ngeteksi yabo la eteksini aphethe isibhamu yabo ayiphume out yami ngaphandle vele nakhona la sekuyaphuma ngicanga khona uMampetha noBhebhe sodumo lapha kuleya club ye101 sekuyaphunya vele sekuseni nabantu bephuma laba abatshenga asikhombise lo mfethu ayinali out engxaphaza mnani nalethekeni sambeke manje sesilwa namajita ahamba nale out le nalethekeni silwe nabo babonise siyaxina ngesibhaxi lo ukugcina athi lengilwa ngimshaya mina athi hayi umfethu kule ngilandela uqhubeka nakulandela impela ngiphelezela ngesibhaxi sengizithathile lezi zinto zabo futhi ayavela afike emfethu eTexini yabo like seku101 nje mina naye bayifika kule taxi avule ngala kule sicapha sepassenger ngicile ngaphansi lokho njalo ngaphansi kwesiza yavusa isibhamu brother noma yavusa isibhamu laba fethe ngihamba nabo le baqama amani basemako mina naye kanje ngasekanye ngana abe ngishaya ngesibhamu kodwa anginayo ngisho uyoxola lodwa lenhlanga yabo lo mfethu avela hlohla isibhamu mayihlohla isibhamu ngicanga ukuthi mhlambe wasehlohlo wesibili wazi ayimase pull itrigger uyangishaya sinesikhala ngizangizazi kibhamu sinesikhala la kudlula khona inhlamba yavele yazi inhlamba kancane sajema mama powerful me mfethu yazi ngasascrapa ngesandla sagcina ngokuthini ngasibamba ngini hey futhi lapho ngoba ngisibamba ngeke uthi nayo uyanqaba naso ngiyabona phela sijemile manje mangimiyeka game 2 esilungisi uyangishaya yabo so hey ngeke ngathi no nakhona lapho futhi yawola ukuscrapa sami ukuthi i-truck liyangibusa egazini kwe kungitshela ukuthi isibhamade sithi yakudobula sijeme and you not wena ubaleki uphinde yasibamba futhi yascrap ama-truck lapha engibambe ngenye indlela ngascrap bamba ngincingezana wathutha ukuthi ngabiza lo munye umfethu engihamba naye wafika ngathi la ngikwazi ayikho enye indlela yositedela ngayo wamshaya nje emangiza isiqinile ayekuzomthethisa lo kwazayo sekuyimina manje abokuthi nosathana uzokumina ngisakamgwazi sisi impela phela manje fanele adedele lesibhamu awamgwaza mfethu umfana wabantu umlungisi amgwaza wazosidedela naye saba ngakuthina yabo sasuwina kanjalo first time thina siphathi ukuqala ukuphatha isibhamu uzazi nje kancane inhlambi yabuyela esimeni yaqazaka saba right hayi sekulonke sambe sidubula sihamba ngemoto ke phela vele sesambe sidubula kutshena ukuthi kwakule ehlanu kwenzeka leyo umsomluko sasesiyaruswati bafana besibhamu igalofu elibovu hambe lidubulise kulonke inhlanhla leyo lo isibhamu basitshontshile kuyi-timer lab si-licensed sine-license si-right siqondile asinamacala abhede yabo asinawo nje si-clean mabro lucky asuthi phela lapho siyaphuma sizokuboshwa yabo but sasiboshelwe zona isibhamu into akuthiwa sasiboshwa and kube sasinamacala ekhona wonke ayiwele ekhanda lezi yabo inhlanhla leyo sichaza into eqondileyo nisasephi isibhamu hayi isibhamu sesiphuca abanye abafana besilwa nabo laphana bebethi bayasidubula ngaso mabesihamba la isibhamu shuthi basi-investigate basilalele kuvele ukuthi bese-timer thizeni timer leyo shuthi kube nendlela yokuthi lifonele baba ayasho ukuthi hayi sikhona sikwi-safe kuthiwa double check hayi double check asha vele akhale kakhulu inkinga ngizala iy'ngane zabafana hey sure ya manje uzala iy'ngane zabafana ukuthi nje kuyimanje angibazi ukuthi bakephi imoto le iteksi yokusebenza ngazi ukuthi bayiphelele
bahamba ngawo la bekhona njengoba seningifonela nithi nina nesibhamu enisithola senisithola no isibhamu sami ngicabanga ukuthi santshontshwa yingane zami so into kanjalo mayihlanganisa nestory sethu isibhamu sisithathe kubafana bexabana ngayo endaweni zamatshwala endaweni zamatshwala emateksini kanje ubaba ingane zakhe ishayela amatekisi umfeza yabo yahlangana into lakhe yasathi hayi madoda afonelane emakini abazali bezolanda ngiyabo kwayibona ukuthi mhlawumbe abazali bafe bakhokha u5 clipper lezo imali encane sakwazi ukuthi sithetheleke siphile so konke lokho bese kufola lekutheni nje hey ama drugs umuntu ongawathathi kancane ngiyabo ungaboni umuntu edla ama drugs ehappy khona kube happy ngoba nakudla ama drugs kodwa deep down awukho feel nanokuthi deep down inkinga zakho ithebe yabo khona la ungadluli khona la ungasadluli khona mhlawumbe khona la ungasakwazi ukuya khona nayo ukuthi ezinye izinto ukwadla ama drugs like mina nje ngigxile kakhulu ngawadla because of ngizama ukuziba into engangilahlekele ngiyabo ungathini kubazali abakhulisa izingane zabafana nezamantombazana yini ongamele beyiqikelele ukuqaphela izingane zabo ukuthi ayiwele idakamizweni because ekugcineni lithi iqiniso ezidakamizwa zihlupha kakhulu abazali ukudlula lo osuke phakathi kuzona yeah so bazali into engayisho ngeke bazali mina into engayisho umuntu mesegaxele kulezi ime kanjena akusho ukuthi fanele ngamlahli ila kufanele nimnike khona usizo ngempela that's why fanele umuntu ukwazi ukuthi umtshengise uthando la ngempela and to be like personal into nepersonal ube phambili for yena yabo like nje mfethu let's say uthi hey ngusolo ukuthi asihambeni siyobhalisela indaba yokuyo rehab ufike la ngeke azafika wena ufanele umlusi wena ufanele ufike uzomlanda yindoda because lama drugs are addicted ngalendlela ukuthi uza kumnandi wena yabo awuboni ngibona ngosuku seliphelile kanti sekolunye usuku ngakusasa and still wena unandaba yabo because even nami manje bokunyaka uqalile waqala ngikade ngiyimise time khona ushintshe engizolenza usibami apromise sokhokhelela erehab merehab kufanele uyama asinankinga manje ukuthi ukhokhelele but wena ufanele stand up ngiyazama ukusukuma but ngeke kuze kwenzeke until kuze kube yibona baza behind my back bayangilusa ukuthi sihambe manje sihambe endaweni ukuthi woza yabo like bayangipick up because ekhaya ngiyaya but fanele manje mangiyimele like lento mase usukuyona fanele uphiphe izingane encane like uyanceliswa uyagezwa yabo into kanjalo ukuze uqophile impilo yakhe ikwazi ukuthi iqoqeke yabo ifana ukuthi isifo yabo ngoba hayi bandla mawusama unengane engenele kumgaxele kuma drugs umzali so sasenkingeni ngakuba ungacisha ulahlekelwe nani wangisho endlini isandla esilula uyathatha izinto yami usakhuluma indaba yokweluswa nokwesekwa omunye umzali uzothi sengikhiphe o30,000 akhiphe o10,000 o15,000 o6,000 ngimhambise rehab abuye umuntu aqale phansi ya khona into enganjalo kube ukuzuyena umuntu osuke fanele into isuke ungenzeli ukuthi wenzela yena awube uyena umuntu obuye uzokhala minyembezi manje uthi umbuzo siyombona ngani oseyimisele ngoba bonke bafike bekhala inyembezi kodwa ngase kumele kuqale kusetshenzwe udaba bestory umuntu angatholakala that's why fanele uqinise isandla khona vele ukuthi umzali ingane zalo wena inkinga esinayo abazali abaqinisa isandla ingane ngesikhathi sencane kanti ngeke ukwazi ukuyiqinisela isandla sekulithi ungathini kulokho ayilokho ngasho ukuthi hayi nakhona isibo sakwaba inkinga yakho umzali kwakuthi kwakumele esiqinise eqaleni kodwa akasekho ozogxeka omunye manje nobe icala komunye ngoba le nto idalwe yabo phezulu kushuthi
Ngingasho nje ukuthi kulowo mzali loyo engemthandazisa mina ukuthi naye ahlale emkhulekweni. Yabo ingane le akhuleke ukuthi ingane ibuyele esimeni. Yabo leyo. Yeah. Nanokuthi futhi nokugxila esikweni. Njengoba manje umuntu omnyama ugxile say okay uyakholelwa phansi kwamasiko nani. Into ekhawatha kakhulu bafuna ukuyiqala eqaleni bafuna ukuyithwesa icala abangenalo abazali bethu. Bayiza leyo. La mfethu mawungena kuthi uyakhuluma ushisa impepho khuluma msamo khuluma nabantu abadalayo. Yeah, about yourself and your life. Ukuthi umkhulu ozala ubani wake wabani kwasekwenzakalani kwashona usibani uzoyiqilaza ngoba manje kufanele uyiqale eqaleni ngempela la ungeke uzufika khona. Mawufika nje la mfethu kube ukuthi ukhuluma ngawo. Mina ngusibani uzalo sibani oyidalwa zakithi hayi la kunenkinga ukuthi ngifuna kuye phambili u1 no2 no3 nganawo amandla enginawo nalelo jubana lelo ngawo la uqala phansi impilo yakho. Mayibona mabefika emsamo bafuna ukuthi ayoqala emuva la inezinto angazazi ngani maye kuyofanele ukuthi ulandelele ngendlela eright ke manje. Okay uthi ulandele indaba ukuthi ubaba kwenza kanjani uyazi wakusuka awazi uyaqala futhi manje yaphambana le into ezozenza emsamo wenza into ephambili fanele ngabe wenza lokho usuwenza lokho phini iphambane kakhulu kanti mawufika mpheze emsamo fanele wazi ukuthi ukhuluma into eqondene nawe. From here mina la nginenkinga ukuthi angikuthola umsebenzi kanje kuye phambili. Yabo mangimele ngikhanyise ngale ndlela le phambi leyo nkukwana mhlawumbe kumele ngihlabe leyo nto mina awuthi uma awenzani washawayo ngoba ngizofela amacalo ongawazi. Uyasola ukuthi yeah so nje mfethu lento engayisho kuma ancestors like idlozi kanje fika lapha ufika uyimele wena phela wami awuyikhulumele wena uqobo lakho. No mfowethu ngazile uma ngiqala nje ukukhuluma nawe ukuthi izodla amaningi esangeni. Yabona le episode yakho mfowethu ngiyifanisa nomqulu iwusomqulu le episode yakho iwusomqulu mfowethu ozokwazi ukusiza abantu abaningi mfowethu. Yeah. Izosiza umuntu osebenzayo. Mfethu. Izosiza umfana wesikole. Yeah. Ongena ensangweni ongalaleli uthisha. Yeah. Izosiza umuntu ophansi ngempilo yakhe. Ngithanda mawuthi usuke ku0 waba yihero. Awa. Izosiza umuntu oyithatha kancane bafowethu ngicela ningixolele. Umkhuhlane usangibambe phansi. Yade manje umkhuhlane kabi kabi. Izosiza mfowethu umuntu oyisecurity namhlanje. Ozibukela phansi, ozi-undermineayo ngoba mhlambe undermine abantu. Izosiza umuntu owucashier mhlambe oyibukela phansi ngoba ekwabantu. Izosiza umuntu owuthisha mhlambe oxakekile obukelwa phansi obukelwa abantu. Into engiyithande kuwena bafu eyokuthi igoal ivision yakhe ithini. Ungabuki namhlanje buka ukuthi kusasa wena uzofisa ukuba yini uzofisa ukuba nani. Ngithanda kakhulu bafo leyo nto oyikhulumile. Siyacela bafowethu nileseke uhlelo how I ended up in drugs ongaphansi kwesitebele MPTV1 bafowethu ningixolele ngezwi njengoba ngasho ukuthi makugula mina kuthiwe kugula wonke umuntu ngoba ilona iphimbo engilisebenzisayo ukuze ngithole ama-episode la enengibuza wona uma ngasaposti niphinde ningilwisa ngakho bafowethu ngicela ningibekezelele. Siyacela ucindezele subscribe button ucindezele ibheli join ne-membership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izikole siyokhuluma nezingane zenu ezikoleni sifike nabantu abamqathuko njengalabo bafowethu abaphethe umqulu wempilo yangempela phela nina niphethe umqulu abantu abakwazi ukulala emgaqweni abantu abakwazi ukuthi bephile ngeplan ukuthi behambe beyokhuluma nezingane kodwa basize mfethu izofizwe mabrada yabona ukuthi manje laba abakhulu amabebuka thina bazogcina nabo bazongenela kulezi lifile liyaphupha lifile
hayi uma likwazi ukuthatha umuntu onomqondo njengowakho eyindoda ongabulekelela isizwe ekuthenini wena futhi ngabe mfowethu nezimali zakho i-motivational speaker somehow mfowethu yabona Gqugquzela mina abantu ngitshele manje iy'ngane zami into esengiyimincele ukuthi zingayi kwi-Toolstorm mapro kuthiwe nangu baba wakho ulele la okanye ziye kwi-prison laphana kuthiwe nangu baba wakho cause kuqanjwa manje kuthiwa hawusemsebenzini mawuthi usemsebenzini umuntu osejele izohamba ikhulu ingane ibone ukuthi uyabuya ubaba kalokhu njani emsebenzini lo wami kuthi usemsebenzini nezinto eyi-orange laphana isini into yakho uyasuka ingane uyithiwa ngisi-Toolstorm isiphambano negama lakho laphana hawu baba wakho kula uyena lo yayihlukumezwa ingane leyo nto leyo because esikoleni kuyimani mhlawumbe ezinye iy'ngane ziyakhuluma ukuthi hey mina ubaba ukwenzela ukuthi mina ubaba wami warawani yabo eyakho mabrother uma kuthiwa manje le mpilo iyahola ekutheni ngempela mhlawumbe uzuyolala phansi ama-drugs akulidele ekutheni uzuyofa yabo ukuthi labantu balezi emhlabeni sobahlukumezile already mina ngiphilela iy'ngane zami bese yabo manje nanoma yini ngahle kulayo ngize ngibaleke la kuthiwa hawu ma-7 mina hayi kwakuma-7 kuqala manje philela abanye abantu manje ngabo no siyabonga mfowethu lina bendlondlo nophapha ekhanda kaMethi siyacela nesekuhlela uhlelo niyalibona ukuthi amushaba awakho lamanzi ngishilo ukuthi ngiyophathele wena yize ngikhohlwa isigubhu sawa no siyabonga kakhulu bafowethu uma ubuke uzofika la futhi sidla amaningi esake ngigama lami ngoprofessor Wamkhize Ngidabuka phakathi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke sangincenga